South Africa siyabingelela ngenza kwethu ngeendawo lapha nikhona ke. Ngibingelela umduduzo wamkhwanazi ngenjwayelo ovela kwenhlangano yethuleleni organization. Sivakashela udadewethu ke namhlanje osuka ngapha emzini wensizwa kaMashu. Uze ngosizi lakhe kazolibeka kodwa ke khona konke azokubeka ngoba thina sethe ukusbriefa kancane. Sicabanga ukuthi izokwazi ukuthi isinike isifundo mhlambe nathi ukuthi ke yini engenzeka uma ngabe usobhekene nesimo sesabhekene naso. Uzokhumbula ukuthi kukhona umthetho ongathiwa phasiswa izinkantolo zokuthi uma usohlala isikhathi eside nomuntu wakho nithandana, lowo muntu sokusofana ngazi bathi noma spouse noma sokusofana nani ukuthi nawe kuyaphoqeleka ukuthi ke akondle nawe noma usokusune share yini ezintweni zakhe mangabe senihlale certain period of time, but ke bazo assista ke abantu abazomthetho nababameli ukuthi ke isigatshana somthetho esithini leso noma mhlawumbe usisi ngabe uyafola kusona noma mhlawumbe simshiya ngaphandle akakwazi ukuthi angene lokho azokhala ngakho ukuthi angasizakala yini. Kodwa ke uzolichaza udadewethu usizi eze ngalo nangu nje niyambona ohloniphekile uze wambatha nokumbatha la emahlombe ushuqulile. Dadewethu sawubona. Yebo sawubona. Kunjani? Ngiyaphila. Ubani igama sesi? NguMalungi kwaHlongwane ekhaya eSamarisburg. Malungi Hlongwane. Yebo. Kephi neMaritzburg? Kaza. Kaza. Njani ubugebengu ngalapha phela eMaritzburg iyabhujwa? Akukho kakhulu ngasekhaya. Futhi unjomzi nje lapha umsebenzi lapha akanawo Ngizela yedwa nje lowo njomzi. Oh akanawo umsebenzi ngakini. Hayi ke. Futhi indawo esafe le. Yebo. La eThekwini uhlala kephi? Ehostel kwaMashu. Hostel. Empohlweni. Yebo. Ufike nini khona? Ngifike khona ngo2004. 2004? Yebo. Wasuka eMaritzburg nje waze empohlweni? Yeah. Noma khona wawusuze ngayo noma wasuka nje ekhaya nje uthi? No, ngiqala ukubeka unyawo lami ehostel ngifike ngo2004. Kwakunomzala wami wayehlala eMajaldini eDuffs Road. Eqashile khona bengifika ngivakashela yena. Okay. Kwase-ke kwaba ukuthi ngabona ke nangu ubhotike wangithanda ke ngoba wayedlula khona amaye emsebenzini. Sasigcina sihlangana ke. Oh, busune no partner lapha? Yebo. Buyafika kodwa ubuthongo lapha? Uyafika ubuthongo phela akufiki kumuntu onenkinga. Mawuzazi usunenkinga nabantu afike kodwa mawungenankinga uyahlala nje. Uyahlaleka ehostel. Nenhloko lapha ngafika nje ngizodla inhloko lapha. Ungayidla nje akusukelwa umuntu lapha. Yebo. Mina ngaze ngisukele since 2004 nalo bengithandana naye akaze wasukelwa umuntu akaze eshaye inja akaze eshaye ikati ubehlile. Akukho la sake sathi sisaba khona ke manje sodutshulwa or sogwazwa. Akaze ebe nenkinga nanjengami njengangihlile. Noma nje ehambile ngiyahlala akukho inkinga akukho okwenzeka. Hayi kushuthi ke nabantu bayezwa abanesithombe esibi ngoba phela indawo uyizwa ngabantu abasuke bekhuluma ngayo bosi nawe wakhe sakhe isithombe qondo ukuthi esho ukuthi kunje lapha. Futhi njengoba nje nangoke seshilo usisi ukuthi hayi kuyahlaleka ehostel. Ngihamba nami nje ngothenga umbhede ehostel ngilale lapha ngihlala. Ngawuthenga phela ukuthi uma ungena inkinga. Yebo. Uma ungena umuntu ohamba nezinkinga. Mina since ngahlala khona akukho ke kwangehlela ngaze ngibanjwe isigebengu. Angaze ngiqekezelwe angaze ngenziwe lutho nje olubi. Oh siyabonga hostel. Nakho ke sisi ubekwa yinike la kathulele nje usu. Njengoba ngilana bhuti udaba lami lo kanjeni. Nango umuntu esilisa lo ngisho ukuthi ena since 2004 ngiqala ukungena ehostel ake. Ngahlala naye kusukela ngo2004. Kwase ngo2009 kwagula ubaba ke. Shuthi ngahamba ngaye ekhaya. Wancwadi ubaba kwathi ngoNovember ngicela ukuthi ena uyagula ucela ukuthi ngibuye ngize hostel ubaba wayeshona ngoOctober ngoNovember nangu seyagula ngibuye ngize hostel ngoba bese ngaziwa ke nakupho awahamba ukuthula ekhaya ngase bese ngaziwa nje nakubo namanje nje abakubo babeneqiniso bayangazi awakepha emakhaya ikahlabisa awesibongo kabayini iwakabuthelisi Mnyamane bayangazi omakhelwane akekho umuntu ongangazi nje busuku uhambe ukotiza nakhona ngihlalile bhuti kaHlabisa unkosikazi nginekhaya nginayo ngisho nencwadi yenduna eshoyo ukuthi nangu baba wathenga indawo sakha kwaphela ke ngoba phela behlala la eThekwini ngahlala ke ngabuya
ngoNovember. Uma ngimfica ubaba ngimthola ukuthi uyagula. Okay. Uma egula ngimhambise eklinikhi sibuye eklinikhi ngifonele abakubo ngibatshele usisi wakhe nje ukhona udayisa empangeni station udayisa imithi. Ngimfonele ngisho ngithi sisi nangu umfowenu ngimfica la uyagula babelwazi udaba ukuthi ubaba ngishonelwe nami. Ethi yena ucela ukuthi ngimlethe kwakusekhona usisi wakhe omdala ohlala kaCeza. Ethi ucela ukuthi bacela ukuthi ngimlethe ekhaya. Nami kusashoniwe asikakagezi nokugeza. Bese bacela ukuthi ngimlethe kaHlabisa ngoba vele ngiyakwazi kaHlabisa ngiyaziwa khona. Ngihambe ke naye ubhoti umyeni lo ekade ngithandana naye. Ngihambe naye kaHlabisa mangifika bethi ke sicela ukuthi ke uhlale umnakekele ngoba uyazi ukuthi sina sihlala emzini yethu siganile. Kwakusanda ukushona ingane kaBhoti wabo ke. Besahlangene ngibafica behlangene bonke. Kade bebuyela umncwabo. Ngihlale ke kusukela ngoNovember, December, January, February, March, April. Funa uthenga ukudla. Ushoniwe ngala ekhaya lo bhoti lo omyeni wami upheka yedwa uno2 room unendle u2 room upheka yedwa. Funa ukuthenga ukudla funa ye kaDokotela yonke leyo mali iphuma iphuma ekhaya. Ngahlala ke kwaze kwashaya uMay ka2010. Kucaca ukuthi akabi ngcono. Athi umzali kuma athi uma buyani ukuze nizozama nangala eThekwini ukuthi akabi ngcono yini. Ngoba phela usengenile ebhedlela uyaya nakoDokotela imali yaphuma ayikho engenayo. Kuphela iyaphuma imali. Uma kuphela igesi funa ngithenga igesi ngiyakhala ngikhalela umzali naye eshiwe ubaba. Mangabe kuphela ukudla ngiyasho ukuthi ukudla sinako. Okay. Sibuye size eThekwini. Sihambe ke ayolala eMagandi sibuyele eklinikhi bese enafaya esibhedlela ahamba ayohlala esibhedlela eGandi. eGandi akahlalanga kakhulu ngoba babemfaka ama-drip kaHlabisa wabuya mangabe seGandi bamfaka igazi babona ukuthi ushodelwa igazi bamfaka igazi wahlala 1 week wasinda waba right. Wabuyela ke emsebenzini ngoJune kanje June July wabuyela emsebenzini wasebenza ke. Ngase ngithi mina ayi ngoba uso right futhi wayeseshilo ukuthi ufuna ukufuna indawo enzela ukuthi noma engasekho nginezingane ke ngikhulisayo ngiyifica ina 1 year lenenye yayina 5 years. Ingane yabani? Ingane zakhe ezayishonela uma wazo. Engimfica anazo. Okay. So vele ukuthi asithola ingane ziyaphuma asikunakanga nokuthi sikusukumele ngoba bezikhona ingane lezi ezimbili engikhulisayo oyizizingane zami. Hayi ke sixoxe ukuthi nawe ufuna indawo enduneni 2010 December ayifune indawo enduneni induna imnikezeke indawo kodwa saqala ukubeka ngo2012 mangaqamba manga 2011 no2012 sabekwa ke indawo ke ngase ngihlala ke mina emakhaya ngakha ke umuzi njengoba ngihlele emakhaya ngakho umuzi ngisuthi ngunkosikazi ke phela manje ngakha umuzi ngahlala kulowo muzi sengunkosikazi vele ngoba nginomuzi nginobaba mangabe kuphela inyanga uyabuya ezekhaya akalobolile ekhaya wavela ekhaya uyaziwa. Okay. Wagcina ukuvela ukuthi wagcina ngakho phela nesimo besingavumi. Okay. Nobe ngifuna ukucikiseleka kule yokuthi ngabe ulobolile. Cha kalobolile kodwa wavela ekhaya. Okay. Hayi ke ngihamba ke ngiyalihamba kuhambo ke nalezi ingane lezi. Noma kuba besethe waphamba mhlawumbe wathola intombi yamdidisa izingane ziza kumina mina umzali wazo ngoba zona zihlala kumalume kodwa bengehla ngenyuka afuna ngihambe ngozibheka ukuthi zi right nginikeze lokho enginika khona ngibuye. Ubeqona ubaba? Ube nothando oluningi ngisho njalo. Ubeqona ubaba? Ube nothando nkosiyami angisafuna ukufika kuleyo ngoba sayilungisa edlula. Kodwa nje ube nothando yena. Ingane from the start ziyazi. Iqiniso nje zingalisho nazo ingane ukuthi uma lo sisuka la naye safika la. Akukho la ngangayishiya khona. Mhlawumbe umbuzo wami awuphendule kahle. Ngifuna ugcwalisa kulo mbuzo engiwubuzayo. Ubeqonywa yini ubaba? Cha ube nothando oluningi. Ngize ngobuza kwesithathu manje. Ngivuma into wrong. Ngiyabuza ngizwa wena uthi inhliziyo evulekile. Ngizamela ukuthi ngibeke kahle. Lo mbuzo ushintsha manje uthi uya yabo? Awufuna ungena kule mbobe ngifuna ungena ikhaxa. Ubeqonywa yini ubaba? Cha phela kugodwa engikwazi. Cha mosothi cha uyaphika. Kugodwa engikwazi. Ukuthini ukwazi? Ukuthi wakwathandana. Okay, uthando oluningi lakhe belu lapho uthi bethandana. Lonke lo thando uthi unenhliziyo evulekile. Shuthi
akekho omunye wake waba khona noma wabamba uthi khona cha ilo owayekhona ke mina sengisemakhaya ke manje ngunkosikazi ke enalolo thando ke shusila loyo owasemtholile wawelo kuphela phela noma bebekhona abanye akaze bevele kumina sebekhona phela akufani nento oyibonile angithi le ngishoyo ile ngayibonayo lokho okunye ngeke ngikukhulume ngoba ngazi ngikubona hayi ke singaqhubeka no hayi ke ngizinakekele kanjalo ingane ngizinakekele uboy athi uma esi grade 12 athi ke ngimbuze ufuna ukwenza njani ke manje mfana wami athi ma angazi kodwa ngithi ke dlula kuye EFC college ubone ukuthi ngoba ubaba wakhe akanawo amandla ukuthi ngakusa endaweni ezikhokhelekayo athi ngizokwenza njani ngizohamba kanjani ngithi ngizokunika imali wena usuke komalume uze kumina afike nangempela uboy ngimbhalele idirection uyayazi inamba kababa wakhe ngimnikeze ifone ngisi ifone le yona uzofona ngayo ukuze uzokwazi ukuxhumana nobaba wakho engenayo ifone ngimnike uboy ke imali ngimenzele konke nje okwenziwa umzali mangabe kuya ngokuthi ingane yakhe khona la eyakhona ngimphekezele ngiyomgibeza itekisi ebheke eThekwini bafonelane nobaba wakhe uhlalile uboy kubaba wakhe bahlala naye ke ephila ubaba wakhe mina ngisesemakhaya ngihleli kanjalo emakhaya ngathi uma ngibona ukuthi ubaba hayi ngeke sho usugxile kakhulu ngala eThekwini nanku umuzi uyawa kwawona lo muzi sasithi siyawuzama ngoba nendle RDP masithi siyayizama ayilungi end up ke nami ke ngibuya ngize eThekwini sizohlala nobaba sihlalileke nobaba ke sahlala ehamba egoduka ke ngoba ubesebuyela ekhaya elikhulu la kubo sho umuzi usuphelile sathatha izinto zabuyela ekhaya ehamba ke maku December eyekhona ekhaya ngithi mina ngikwazi ukuthi ngahamba ngiye ekhaya ngoba phela mina indla anginayo ngizofika ngihlale kuphi ngeke ngihlale ekamerweni ngihlale la ngizokhululeka khona so ubehamba ke ubaba ekhaya kanjalo ehambe kanjalo ekhaya okuthe ubaba ngoDisemba wahambe kunomzukulu ke bese nginayo umzukulu wami ozalwa intombazane le eyayino1 sesihlala naye umzukulu kodwa kube isikhathi esincane komzukulu umzukulu sena 3 years ufike nje ngoDisemba kuqala uDisemba sahlala naye kwathi mangabe sekukhisimuzi wasiphekezela umkhulu sagoduka saya eMaritzburg ukhisimuzi udlele eMaritzburg unazi izithombe zaseMaritzburg nezingane zaseMaritzburg umzukulu uthe January ubaba asebuyile la ubaba sifoneleka asitshela ukuthi angitshela athi angikho right ngibuyile angikho right kodwa sengibuyile emsebenzini ngithi mina ayisogibela ke sagibela nangempela ngomgqibelo samfica engekho ekudokotela eMeyabank ngimlinde ngahluleka ukumlinda ngisindwa amahlombe ngagcina sengihamba ngoba ngisangoma abaningi bazongibona bayangazi okay uqhubeka isangoma ngihambe ke shuthi sihambe ke sendlini nomzukulu sifike sihlala kwathi nje isikhashana esincane esihleli kungene umshana ozala udadewabo ohlala khona umakhelwane khona lapha la sihlala khona esawu malume emuphi ngithi uthe uya kadokotela ngihlulekile ukuhlala lapha na ngimlinde la bengithi ngimlinde khona hayi sihlale nomshana sihlale kuthe nje ngesikhathi singangana nafona abuza ukuthi ulaphi kanti ngithi mina hayi ngisigibelile ngihlulekile ukuhlala bazi ukuthi nginenkinga mangabe senginenkinga phana ngihambe lapha engisuke ngikhona mina ke ngicela ukubuyela kuleyo nkinga leyo sengizothi uphathithi usindwa amahlombe yona inkinga leyo yebo asindana namahlombe kuba buhlungu mawunabantu abadala into eyenzakalayo uma ngabe mhlawumbe ena uhleli endaweni usuhlale kakhulu bengasathanda usuhlale kuleyo ndawo le befuna usuhambe uye la bakwazi ukuhlala khona noma uhamba endleleni ungasinda ngisho nayi lesi sikhwama lesi sikusinde mangabe kuya ngokuthi abasathandi sebefuna ukuhamba okay hayi ke engifoneleke sena yena ngiyakubheka phela la uthe ukhona awukho ngithi mina hayi ngisindwe amahlombe ngangababikho right sengihambile bese so okay asho sengizosala sengigibela ngizokufonela kodwa ukuthi ningihlangabeze nangempela ke kwathi isikhashana wafona washo wathi ngicela ungihlangabeze sengizodilika ngimbuze ngiphathe umbrella athi nayo ungayiphathi ngihambe alilethana lalibalele kakhulu ngihambe ngifike lapha mangabe ngifika ngeme stopini iqhamuke itaxi adilike
ngimbone ukuthi akekho right ephethe amanzi ngesigubhu nje sincane ephethe amanzi ebambelele egaxa izandla ezibeke ngemuva eqolo ngibone ukuthi akekho right khona la kuthiwa kaJobeki lapho kudayisa khona ujeqe nantontoni ukudla bese sina ena ufuna ukuthenga ama-fried ngithi mina wathenge sihlale ke wakha kabili wathi akudleke hayi ngithi mina okay sincengeke sihambe sifike endlini ke lapha afike wahlala khona ke impilo yakhe yonke ngamhambisa ekliniki bafike badiagnose ukuthi ena une-TB ekliniki bathi ke une-TB sahamba ke salandelela ke imigodi ye-TB ngoba nami bangithesta bathi ayi anginayo i-TB even umzukulu bamthesta kwathiwa akanayo i-TB kwathiwa yena une-TB babemdiagnose bengiya ke ukumlandela amaphilisi e-TB lawo kuthe sewaqalela amaphilisi e-TB bengadli into nje abekade seyidla ngoba nepharishi bekunzima ukuthi alidle konke bekunzima ukuthi akudle kunepharishi ababemnikele lona ngangimncenga ngalo ukuthi adle ukuze ezokwazi ukuthi aphuze lamaphilisi ngimdliseke nokumdlisa ngenkani ngimzame ukuthi ena ancenge ukuze ezoba wehlile wehla ebuye emakhaya ngibuyele emuva ebuye emakhaya ngalesikhathi efika egula ngoba mina ngamfica esebuyile emakhaya ube neshanda la enento eyishanda la engathi khona into yamncenzayo nje kuneshanda la ngimbuzile ke ngalo lelo shanda ukuthi waba neshanda lana kwenze njani wathi akayazi lento ubekhala ngokuthi kubhlungu uma ngabe edla ngayitshela ukuthi mhlawumbe unezilonda ke sisihamba ke sekliniki ba diagnose ukuthi une-TB awuqala i-treatment ye-TB ayiqala inyanga yokuqala ayidle ayiqede kuthiwa asibuyele ngisho ngithi still akabi ngcono lo muntu dokotela kamenzele incwadi yakasasa ukuthi ufuna ayobhalisa ngoba akasebenzi uhleli sihambile nasasekhona njengoba nilibona umzimba odlula kuwona yebo-ke lokuba umfikisela nangasibebethwane nenyembezi nje ukuthi-ke umzimba adlula kubona yikho-ke njengoba ethi akeze-ke azokhipha konke okungaphakathi kuyena lapha ethuleleni sihambile yebo ngahamba enyangeni yesibili bafike bamfaka idrip ngoba amantombazana angibona athi hawu uhlaleleni ushengelana ngithi mina ushenge kunjalo akabi ngcono akadli amandla ayamphelela uyehla usuku nosuku amantombazana esingawubambu line akangene ngaphakathi ahambe kwa-TB sihambe siye kwa-TB bamthathe bemise la azofakwa khona idrip afakwa idrip wafakwa ke idrip ke ahamba ama ngoba bamfaka mhlawumbe ngo-10 yaze yaphela ngo-3 sihambe sibuyele emuva sihambe kwaba ukugcina kwakhe ukuphuma aphume ngoba kwakufanele avuke ngomsombuluko ahambe ngoba wayesezamile ukuthi aye kasasa ayobhaliswa kwathiwa akabuye eze kudokotela udokotela ozasayina incwadi lena asho konke ukuthi uyagula akakwazi ukuya emsebenzini bona-ke sebeyohlangana naye after 2 weeks esephasiswa noma efeyiliswa sahamba naye esontweni elilandelayo kwakumsombuluko sahamba naye ngendlela yokuthi uzama ukuthi aye khona kadokotela le ekliniki azobona udokotela ngathi uma ngimbona ukuthi amandla akhe aphelela ngasegroundini akuhambeki fanele hamba ahlale ngabuyela emuva ngiyothatha isitulo ngathi uma ngibuya ngabafica sebehleli phansi nomzukulu ngabuya ngamxhaga ngabuya wahlala kwaba ukuhlala kwakhe ngayishayela i-ambulance ngalelo langa esevumile ukuthi aye esibhedlela yangafika i-ambulance ikhona erekhodi ngikhuluma ne-ambulance efonini yangafika i-ambulance
sahlala kuthe ngomhla ka 7 ngafonela ingane sekuvela umonakalo kusisi wami osemandleni kwashona ingane yakhe ngidingeka ngoba ngiwutho emndenini wami ukuthi ngifike ingane zayifaka imali ukuthi woza ma kulesi simo usisi wakho uyakudinga ngafonela ingane le ntombazana ukuthi ayizeke izohlala naye ubaba wayo okwensuku ezimbili ngisele kusisi njengoba isimo sinjini ngahamba ngaya khona lena ngabuya mangabe ngibuya iambulance ayifikanga ngiyifonele asinayo imali yokuqasha imoto uma ngabe ngibuya kwacaca ukuthi iambulance hambile ngaxoxa futhi naye ukuthi usangaya yini esibhedlela uyakufuna yini ukuya esibhedlela wavuma wathi uma ungayishayela iambulance noma uthole imoto yokuthi ngihambise ngizohamba kwakumhla ka 27 April ngoba kwakuyisonto ngakhuluma nomfana kumfana esake samqasha simqashela imaterial yokwakha ngamfonela ngakhuluma naye umfana ukuthi ngicela ukuthi eze azongithathela nangu umuntu ogulayo kodwa ke sengikhulumile nodadewabo uthi uzoyifaka imali yokuthi ahambe aye esibhedlela anginayo mina imali ewukheshi umfana wa-understand ngoba umfana besike asisize wafika umfana samthatha ufakazi ukuthi wangithwala siye esibhedlela sahamba saya esibhedlela wafika wasishiya ngihlalile esibhedlela ngilala emabhentshini angaka abantu abaningi bangazi ukuthi angaka sahlala esibhedlela ngoba ubengadla ukudla into abeyidla ubedla amasi kuphela adle into ethambile aphuze kokuphuzwayo okuqinile ubengakudla sihlalile esibhedlela ngihlala kusukela ngifikile ngomhla ka 27 kwaba umhla ka 28 umsombuluko kwaba umhla ka 29 ngolwesibili ngenxa yokuthi wayesahleli eqhinqe casualty ngathi ngcono ukuthi ngihambe ngiyopheka ngikwenzela amasi ngoba amasi ayekade ekhona ngibuye nokudla ukuze uzokwazi ukuthi udle noma ngabe kuthiwa ena awukakangeni phakathi ewodini kodwa ube nayo into oyidlile ngabuya ngamtshela ecasualty ukuthi ngiyahamba ngizobuya ngisayopheka nangempela ngahamba ngenxa yokuthi kangiyiphethe njengoba nginjena sengichazile ukuthi ngiphethwe ngama egate zayiqhamuka imoto ziqhamuka eWhite House zishona le zibuyele emuva ziqhamuka ngingayiboni ezidlule eduze kwami kusukela ngo5 ngihlele egate kuze kwathi ngibuye ngwele mangiyibona ishona le ngibona ukuthi engathi ngizoyithola phesheya ngoba azizi la ngikhona ngawelela phesheya mase ngiyiphesheya ziyadlula ibheke ngala eMzansi eWhite House kwacaca ukuthi shuthi ayikho vele into engihambelayo ngadlula ngathenga engangikuthenga egate ngabuyela emuva ngithe mangifika phakathi eCasualty la ngimshiye khona ngathola ukuthi akasekho kuthi use MOPD ngahamba ngaye MOPD ngamfica esekhona ke saxoxa sahlala kwaze kwaba ukuthi ke ngiyamfunza nokumfunza kodwa wayese right ngoba semfake noma drip ngamshiya ke MOPD sengibuyele emuva ke ntambama sakhuluma ukuthi hayi ke ngoba ususe MOPD vele sekuyindlela yewodi hayi ke ngahamba ke ngamshiya MOPD ngithe uma ngibuya ngakusasa MOPD ngathola ukuthi akasekho bangitshela ukuthi use ward 10 uma ise ward 10 ngiyafika ngimbone isikhathi sokumbona lapha u2 ngimfunze ngimnakekele okunye engeke ngize ngikusho lana ugulile kuningi engeke ngize ngikwazi ukuthi ngikusho lana ngoba ngabe sengiyamhlaza engasekho ugulile yini ugulile kakhulu bengifika ewodini ngibheke ngimnakekele ngibone ukuthi ena mhlambe kudinga ukuthi ngishintshe amashidi ngiwashintshe amashidi ngenze lokho kufanele ukuthi ngikwenze bese ngiyamfunza ngihambe ke ngivalelise ngo3 kuyaphunywa ubuyele la usuku ubuyela khona uma ugoduke mina bengagoduki abawofakazi kukho konke lokho engikushoyo ukuthi akuwona umdlalo umndeni uphi konke lesi
umndeni ubengenawo phela umuntu nje okuyena engathi mina ubekhona ubengenawo umndeni esimene akade sikhona umuntu obeke avele futhi engathi uvelile ngoba ubekufaka lokakufakayo naye ebephantela ingane zakhe oganile usisi wakhe oganile lo ngithi usempangeni azikho ezinye ingane zakwabo zikhona ezinye ingane zakwapho ilokho phela bekubuza ngithi uphi umndeni phela wona umndeni zikhona iwona mndeni ke onawo hayi umndeni awukazi uvele umndeni awukazi uvele ngifisa ukuthiwa lokho bangithi uphi umndeni ukhona niyavela awukazi uvele nje umndeni awukazi uvele okay ngihlalileke naye kanjalo ke ngimnakekela kanjalo esibhedlela abawofakazi onesi abanye bebeze bengiphathela ukudla India eline-tech shop eLukhuzaneni esibhedlela liyangazi ngisho ngaqhamuka manje bazosho bethi awu rice unjani ngidla bengilethela ama-sandwich ngidla ngilala emabhentshini baningi abantu abawofakazi kulolu daba beze bebuza ukuthi umndeni muphi ngithi umndeni ke vele mangabe kunjena utholakala ngihlalile esibhedlela ngihlala ngikulezo nhlungu lezo Nkosi yami ufakwe i-oxygen ngimfica la afakwe khona i-oxygen ngixolele ufakwe i-oxygen okunye ngiyakucabanga ngoba umqondo ubuye uhambe ngizokucabanga okunye nengicorrect mangabe kukhona la esengikhuluma ongekho khona ngimfica ufakwe i-oxygen mangimfica efake i-oxygen angiqalanga ngavede ngambona ifakwe i-oxygen ngabheka la ebelala khona ngakhala ngithe mangikhala ngase amehla amagijima ngabona ukuthi nangiyana wangiphenduka nje wangibheka kancane wathi ngahamba ngaya kuyena ngathi kwenze njani wathi udokotela weNdiya ena ushintshele ebusuku ukushintsha ebusuku waba njena ngo-1 i-report isho njalo asazi kwenze njalo besitshela ukuthi uzoba right hayi ke ngixoxe naye kuphela wayenyakazisa ikhanda anikini ikhanda nje avume mayevuma or anikizisa ikhanda angasakhulumi engakhulumi ngimbuze ngithi ena ngikufunza ukudla nakho ukudla kwakho okuthandayo ispaghetti nofish athi ngithi lucozade ngikuphuza isathi amahewu athi ngathatha izandla ngambamba izandla benginakho ukuthi ena ngimbambe ngithandaze naye esho futhi uthi amen ngathi mangimbamba izandla anqabe adedele uma ngiqala ngithi emagameni amathathu wavede wadedela izandla wamemeza wathi wenzani ngaqhubeka ngathandaza ngingakwazi ukuthi ngibreak umthandazo bese ngiyamchazela ngathandaza ngaqeda ngathi bengithandaza uyazi ukuthi ena umthandazo uyasiza ubuhlezi ukholelwa kuwona namanje ekholelwa kuwona wanqekuzisa ikhanda ukukhombisa ukuthi uyavuma izwi laphuma mangabe waye nje kwangithusa nami ukuthi liphuma kanjani izwi mase kunjena kodwa why ngoba nakho uyasho ukuthi udluntula ukuthi ngenzani mangabe ena sengithi ngiyakuthandazela mhlambe wesaba mhlambe ukuthi hayi kwale mthandazo lethandazo egcineni mase ubona ukuthi engengeze kuthi uyashiwa ngaxoxa naye ke ngixoxa naye evuma ngekhanda enikini ikhanda mangabe kuya ngokuthi ena leyo nto ayikho right kwaze kwaba ukuthi kushaya u3 ngahamba ngavalelisa ngathi hayi ke sengiyahamba angihamba ukuhamba ngiyalapha la ngilala khona emabhentshini ngohlala khona ngihambe ngemabhentshini ngohlala ke khona ngihlale ngilinde u7 ngahlala lapha emabhentshini kwathi makushaya u7 ngabuya mangifika ngo7 ngathola ukuthi akambethe ngenhla nangezansi akambethe kuphela lokho akugqokile nje la kodwa umlenze wakhe wawuphansi owodwa uphezulu enyakaza nje kanje kancane ngathuka ngamthatha ngathi hawu kwenze njani ngamthatha umlenze ngawubuyisela embhedeni mangibuyisela embhedeni ngihambe kunendawo oyiweithi la kuhlalwa khona la kuhlalwa khona mangabe unama-file une-file uzokhipha i-file bese uyongena-ke phakathi esibhedlela bese kuba khona isayidi la kuhlala khona abantu abangenawo ama-file abasuke bezoqala ukungena khona esibhedlela mhlawumbe uyagula umuntu ufikile uyaqala ukufika esibhedlela sihlala kuleyo ndawo-ke le ngalana mangabe besaklina kuleli sayidi esihlala kulona esilala kulona shusi-ke uma ngifika mina ngahlala la bese kuthiwa hayi-ke sekuqediwe ngala ukuklinwa bese singakwazi ukuwelela laphana la esike sihlanganise khona amabhentshi silale sawelela khona mase ngilungisa la engizolala khona ikhona la ngazi khona ukuthi ena akasekho yini wayibona ngashawa uvalo
Yebo. olukhulu uvalo ngadiyazela angibuza omunye usisathi kwenze njani sisi ngithi mina angazi bese ngiyaqhubeka ngizame ngilungise ngihlale ngithe ngisahleli kanjalo kuqhamuke omunye unesi wayekade esanda ukungithengela ukudla okuyena futhi owakwazi ukuthi angiphekezela ngibuyisele endlini sekwenzakele sengineshoyo ukuthi kwenzakele aqhamuke ngithi ngicela nesi ena ungiyele ewathi 10 umyeni wami wayesewathi 10 ungiyele ewathi 10 ungibhekele umyeni wami akasekho into ayishoyo nesi wathi ena ayi wena uyadlala ayikho leyo into leyo thula ngizokuthatha ngo3 uhambe uyombheka umyeni wakho hlala lana ngizokuthatha ngo3 uhambe uyobheka umyeni wakho nangempela ke ngahlala kodwa ngase ngazi ukuthi umyeni wami akekho wahamba yena wangabuye waqhubeka nomsebenzi wakhe kuthe ngo past 12 kwafona usisi wakhe lo ngithi uyena waqasha imoto ukuthi aye esibhedlela afona usisi wakhe asike na ena unjani mahlongwane ngithi mina ngiyaphila ase manje ngiza lapho ngicela ukuthi ena uhambe uye hostela mina ngizofika ehostela bese siyabuya nawe sizobona umfowethu ngoba angikwazi la esibhedlela la khona ngithi mina okay ngilivala ucingo ngiyithulile kuthe ngo past 3 kufone umfowabo athi ngibuya nini endlini ngithi mina angazi ngizobuya nini ngoba ena ngisanda ukubuya vele angithi mangihambile makwenzekile ngahamba ngopheka bengihamba ntambama ngifike ngilale ngiphuma ngo3 ekuvisitheni bese ngiyagibela ngiye ehostela ngifike ehostela ngilale ngivuke ekseni ngikline ngipheke ngibuye ngo12 ngiyongena u2 esibhedlela ngithi mina ena ngoba kusekhona ukudla angikwazi ukuthi ngiphinde ngihambe ngisazohlala bese sena uthe usisi enabuyele emuva ngoba ufuna ukuthi abuye nawe nizobona umfowethu into engayishoyo kuyena ngathi ngase ngizwe ukuthi enafaya ngilikhuluma iqiniso ngoba ngiyayazi lento abangifihlela yona ngamtshela ngathi yebhuti ena uyabona njengoba uthi ena niyangifihlela konke lokho ningifihlela khona mina ngiyayazi into ukuthi ihamba kanjani njengoba nisikena ena angihambe ngiye endlini nizobuya nami akasekho nje umyeni wami nifihlelani ukuthi akasekho wavala ucingo okay kwasake ekseni angiphekezele unesi wazi wayengifikisa endlini qala lapho ke indaba ke sesiyaphuma ke siyangena kudingakala imali ke manje ke ngoba ubengenawo masingcwabisana mina ngasho ngasi indawo engiyaziyo yomnyango wemali isemsebenzini umqondo wami wasudungekile ezinye ngiyibalanga ngase ngikwazi nje umnyango wemali usemsebenzini sahamba ke saya emsebenzini uma sifika emsebenzini ngoba emsebenzini kwaamandi yakhona ayangazi bayangazi kwakudala bayangazi nabanye abasebenzi bakhona bayangazi kwakudala hayi ngasho ke ukuthi sekwenzakele kanje njengoba ngilana sizile asazi ukuthi sizothathane sihlanganise nani ubhuti wasemzini kwakubhuti wasemzini bese kuba umngani wakhe ayihamba naye wathi njengoba nje ifika kanje ihamba nalomuntu ahamba naye lapha eyakhona uzohamba nalomuntu yonke indawo bazohamba kanje abahlukani mina ngihamba ngedwa hayi ke sifike ke emsebenzini ke ngikhulume bakhipheke izinto bese enaziphi ilokhuzana besayine bese besika ngobuyisa ngibuyisa ilento ibank statement yami for ukuthi enabefake ilento lena imali hayi ke ingane lezi ingane engikhulisile lenenye isegoli kwenzeka lesi simo lesi ayibanga nayo inhlata yokuthi beseduze kababwayo egula bekuyimina nje njengoba ngigula olungu sowaze wafika isikhathi somngcwabo cha sengisho ukuthi ena egula babwayo ayikwazanga ukuthi ena ibe khona ngoba ibisegoli yona awusengisho ukuthi amalungiselelo nawenza okay akufikanga ke ukuthi ena ngiwaqeda amalungiselelo okay sengikhulumile kanjalo kwathiwa ngize nebank statement ntambama kwafika usisi wakhe udadewabo akusiyo udadewethu kwafika yena shuthi ke ngithe usefikile udadewabo kwafika indodana ke le eweyami ngizothi yami engiyikhulisile yafika indodana isibiziwe ke kwase kuthiwa ke mina ke ufuna ngishenqa sengena umndeni ke manje ke ngathi mina ngeke ngikwazi ukuthi ngishenqa ngoba lo muntu ngiphile naye impilo yami yonke ungibambezele ezintweni eziningi ngihlalile naye konke besikushera ndawonye manje mangabe sekulungisa izinto zakhe efanele ngishenqa kade egula lana kukho konke egula ngingalali manje sekufanele ngishenqa ngathi cha ngiyahamba
sahamba kwafike benza isitifiketi eGanti kwakhulunywa ke nomasingcwabisane owakwazi umthathe ummuve umfake kumasingcwabisane wabo kwasuka lapho kwabhekwa emsebenzini masifika emsebenzini ngilethe mina ibank statement ngathi mangabe ngithi ngiyayikhipha ibank statement ingane vele ayisishuni ukuthi ena mangabe sesilapha ithathe over ayike ingane ke ngithe mangabe ngithi sengithi ngivula isikhwama ngikhipha ibank statement le babeyifunile yayisithi ingane imali izofakwa kuyona ayi nangempela ke ngiyithulele ngabe into engaphela amandla ngayithulela kwase kuthiwa izofakwa kuwasethi kwathiwa iaccount ke kufuneka nebank statement yabe iyaphuma ke ingane bayinika imali iphume ke ingane ngoba vele elandela ukuthi ena izolwa nami yaphuma ke ingane yahamba ke ingane ke siyokwenza ibank statement ke kanjalo ke konke ke mina ngisho ukuthi angisafakwe indawo angifakwe ndawo ukho konke njengoba esehambile umyeni wami okay emsebenzini base beyabuza singakaphuma emsebenzini okay sithathe over ingane kanjalo bese beyasho bebuza ke emsebenzini ke babuza ukuthi la sibona abantu ababhaliwe la kulezi imali zomsebenzi ke ngaphandle kwalena ke le eyayizophuma ingene enganeni vedi leyo yayingabhaliwe sibona la kubhalwe usanele kubhalwe usitha kubhale umphakamiseni kwabhalwa uLungi ngasho mina usanele ukhona washo ngathi nanga usanele ngasho ngathi ingane lezi intombazana ayikho okay umphakamiseni ngathi useGoli omfowabo owake wangisiza ngo2009 eGoli kwase kuthi ena kwase kuthiwa uLungi ubangathi mina base bethi okay sibona labo bantu kababhalelwa kumfowabo waphendula lo mfowabo lo engithi wayefika ehamba nomuntu always ubefika ehamba nomuntu waphendula wathi ena lento yenzeke nini yenzeke manje ngithi lento ibhalwe manje emsebenzini bathi cha ayibhalwanga manje lento kade yabhalwa ingoba ungafanele ukuthi mina vele ngiyithola imali sebeyitholileke imali ke le yokuqala ephumile mina kuyazi ukuthi ena kade ngingenza luso akade ngingasebenzi kade uyena kade engondla nami mangabe kuyangukuthi ngiyasebenza besondlana ngisebenza engikusebenzayo kwedluzi siphila sonke uthe masiphumile ke imali yaphuma bayitikatika nje bayisebenzisa ngendlela bayisebenzisa ngayo mina ngisho nokubuya ngibuye emncwabeni abanginikanga imali ngagibela imoto kamasingcwabisane ngabuya ngayo igama ke manje eseliphuma igama lokugcina lithi izingane zingangikhulumisi mina izingane lezi engikhulisile ingangikhulumisi wonke umuntu ke nje kulowamuzi engangikhulumisi mina bangithathile bangenza njengesilwane kodwa sonke lesi sikhathi lesi mina bengumakoti bengibiza ngomakoti manje ngoba akasekho lo muntu lo okuyena obengithanda sebekhuluma kanje ngami sengiwumuntu omubi angazi noma babona ukuthi imina yini enaye ngimbulalile noma kukanjani mhlawumbe bengawutshela umphakathi ukuthi why benza into ebhlungu kanjeni why benza into esihluku kanjeni base enalona akazi umfowabo nje akakwazi ngisho nokwazi kulelo likhwelelo akaziwe ekhaya bayamazi angikhulumi into yokuthi enaba since 2004 bayamazi bayamazi ubani ohlala emakhandleleni ngihlalile emakhandleleni la ehostel ngihlalile emakhandleleni uhlala emakhandleleni bathi ubani uhlala emakhandleleni angibazi ukuthi bathi ngubaba ubani wabasemakhandleni baswane ubhuti wakhona kubaswa ikhandlela ubhuti wakhona lo kade hamba nomngani wakhe uyena wabasa ikhandlela wasethi kuhlale bani bebasemakhandleni imina phela bengihlela endlini obehlele ekhandleleni cha lo fika nephakethe lamakhandlela nomentshisi athengwa uyena walayitha emsamakhandlela walayitha wathethini shuthi phela lizokhanya ke shuthi phela umgadi walo imina akahlali ngane nebokulelo ufena emakhandlela ethi ikhandlela wena ongalayithile ikhandlela angangalayithile nje wena wabona sekuvutha ikhandlela usubele uhlala khona cha angihlalanga ke ngahamba ngolukhuza kanjena ekhandleleni ngoba nespace besingekho sikhulu kodwa leso space nje leso bekukhanyisiwe ikhandlela kwabekwa ikhandlela waze kwase enama ngabe sebefikile bedlulisa umzimba endlini lo sisi loku yena wakithi wayengiphekezela ngiyakhona wasithatha isitshalo esasine ikhandlela ababa kade sebelishilo wabaphuthumisela wayebanikeza nasekhaya layavutha ikhandlela ayi angazi ngeke ngize ngikwazi ukuphawula ngokwaphambili ngoba mina bengaselutho phambili
izinto phela zamasiko nesizulu noma singazazi singagxilile kakhulu kuzona mhlampe ngoba ngicabanga ukuthi kubalulekile esikhathini samanje ukuthi lithole nolwazi nokufundiseka especially nezingane zizokwazi ukuthi ke uma kunje kubaleke ngani ukuthi nokuthi ngoba nazo kuyifikela. Mina abangitshele khona okay ngafika ke ekhaya ngoba safika sekusebusuku. Oh, nakho sekuzolanda umzimba. Bafika ngabo past 2 siyakahlabisa la sibheke khona. Bafike ngabo past 2 mabefika ngabo past 2 befike beyodluliseka umzimba endlini ke kube khona nezintwana ezayi kade isele. Amacansi nje izinto kwakuphaya ahambe nazo. Ingubo ngoba babesebeyithathile ingubo zokulala. Hayi ke befike mabefika endlini sebeyajika ke bahamba naye ke. Kwasi ke ubhuti wakhona usithozalwa ubaba umdala wakhona shuthi bese khipha imali. Shuthi wayekade ihleshulwe kuleyo mali le u500 ukuthi ngigibele nalo ongiphekezelayo 500 anginikezeki. Behambe ke sisale sikhiya nathi sihambe sogibela. Kahlabisa safika ngo-past 7 ebusuku khona. Masifika ngo-past 7 ebusuku sifonele bona. Hayi ke bayithumela ke imoto eyayizosilanda. Ngoba sasisifikile khona edolobheni la khona. Ifika imoto isithathe ihambe ke yathi mayisizofika khona ngase ngithi mina ena ngicela ukuthi ena usidilize la ngaphandle ngoba asazi ukuthi siyangena noma kwenze kanjani. Nangempela yasidiliza ngaphandle aphume yena lo bhuti lo kuyena lo wayekhanyisa ikhandle laphume athi ke shuthi ke squeeze ke ngisawu squeeze. Athi squeeze ke shuthi ena njengoba ena uze lana. Uma ungena phakathi uzozila. Uma ngabe ena awungeni shuthi ena ngeke uzile. Kuzokuphoqa ukuthi uzile uma ungena phakathi. Uthaba kabani Sibongo? Abakuthelezi. Nabakuthelezi impela. Basazi isiZulu. Angibazi. Izulu sisho njalo nithi intombi yazela. Basho njalo ke. Ungena egcekeni squeeze ngena egcekeni uzozela. Ugqoka inzila. Ngizogqoka inzila mangingena egcekeni. Noma ngingazazi izinto zabo eziphathene nesifo kakhulu kodwa ke I find it strange. Hayi ke shuthi ke ngithi mina ena usiko lwakithi asizili sina. Mina i-calling yami njengoba ngine calling futhi angikwazi umbatha. Bese sena hayi ke shuthi ena ingane zizoyokucelela kwamakhelwane. Nangempela ingane zadlula kumina zathi sisayokucelela kwamakhelwane amalumekazi ziyangazi vele. Zihambe ke zongicelela amakhelwane zibuye zisithathe sihambe. Silaleke kwamakhelwane silalileke kwamakhelwane zisilethele ukudla sidle silale. Sivuke ekseni naba sebisilethela amanzi okugeza nento yokudla. Sigeze sihlale ke sahlala kwaze kwashaya past 11. Bengafiki singazi nokuthi kwenzakalani. Kuthoma ku past 11 ngisacanga isikanti kwenzakalani vele. Nangempela ke bafika ke zafika ingane seyithunya ukuthi zizosilanda. Senyuke ke nazo ngisengane nihamba usheshe ke ngane ukuze sizobona ukuthi ena kuyangenwa noma thina asingena ngazi ukuthi njengoba sibizwa kanjani sizongena noma asisangeni. Hayi ihambe ke ingane ke befike ke laphana shuthi beyitshela ukuthi hayi asingene. Singene ke masingena ke sihlala etendeni ngasemnyango. Usuyangena futhi nami? Yebo. Kodwa izolo ngenanga. Izola ngingenanga. Sihlale lapha etendeni ngasemnyango ngahlala ngasemnyango la ngena khona abantu bedlule ngami. Ubani umbethe itshali? Angimbonanga wayembethe itshali. Angimbonanga akekho wayembethe itshali ngoba phela yimina engangosqueeze engakabi right. Esagula ngisadingeka kusabonakala ukuthi ena vele basangidinga ngangosqueeze. Angilibathanga itshali. Hayi ngihlaleke kanjalo ke ngikhale makukhaleka bengibona abantu ababengazi ngomakhelwane bengikhalise. Kulo wamndeni lo wana njengoba ungizonda angazi noma ngifanye nguzondeni kwami. Lo wamndeni lo akukho ngisho noyedwa weza kumina wazongibingelela ngaphandle kweingane abashana abezayo kumina. Akukho ngisho noyedwa. Umama wakhona kabhuti wakhona omdala uMandlela akazezi kuzongibingelela njengomama mncane ukuthi mama mncane. Kodwa ke ngiyayazi into eyenza lokho bayalithanda ifa. Namabhodo wami kuthiwa bekiwe phezulu.
amabhodi wami izitsha zami izinto zami nje zonke engangiyithenga ngisibhodi nganginomuzi nje phela uma unomuzi usungena usikhotheni uba nezinto eziphathekayo manje lamabhodi wakho amabhodi aphezulu aboshiwa amanye sebawahambisa emakubo wangawacela ngani siwahamba amabhodi cha ngisazoyithola izinto zami manje into eyenza ukuthi kuthiwa aqhele ingane shuthi abaqheleke eduze kwami kubonakala ukuthi ngizobuya ngizolanda izinto ezithi mina indoda ayikazi lithenga ibhodi webhodi bala yini nane lapha nakho amabhodwe izitsha ingubo zokwembatha hayi bandla Nkosi yami nje ikona ke izinto zami lezo engiyicelayo manje uyafuna amabhodi wakho cha amabhodi wami ngiyawafuna negesi igesi le exhunywayo kanje u2 plate ke ngunikeza umshana u2 plate lo wegesi ngunikeza umshana istove ubani igama lamshana musho umshana uthande kuTefe wasematshalini azi ukuthi ifa lakhe leli gesi u2 plate ngunikeza uthandeka uTefe u2 plate but igesi ngizoyithatha bese kuthi ikhedeki nginikeza uTefe futhi naye teke nali ifa lakho Tefe ngiyamnika uTefe u2 plate istove lesi sine microwave ngaphansi ingane ke bhuti angithi ena shuthi ngisho ngithi ngiyayidinga izitsha ngiyadinga ntontoni angithi kusena lezi ingane ezazi nguma wazo uyakushiyela zinengane ngicabanga ukuthi ena ngingazishiyela ingane ungacabangi amabhodi awu2 ngizowashiyela ingane amabhodi awu2 mhlambe namaplate angana amabhodi anganani nginamabhodi angaka kahasi set of yakahasi nje angaka awu4 amabhodi ugalaza ukho hayi cha ugalaza ke bakhona lawa amakhulu futhi amangaka awu3 li set of 3 lamabhodi lawa amakhulu ngiyawathatha bese kuthi uhasi ngiyawuthatha wonke ingane zami ngizoyishela lamabhodi engangivele ngipheka ngawo bese kuthi amabhodi awu8 ke wona ngiyawadinga amabhodi wami wonke bathi uyawafuna ngizokhipha engizokunikeza ingane mina engizoyinika ingane ukuthi lokhu nalokho engikunika ingane batshela uthi uyafuna amabhodi wakho batshela thanda uyafuna bazobona ngiyawafuna nina nithanda amafa nina vele umyeni wami nje anizange namthanda nama nizange ningithande ngoba nginto yaseThekwini so ke musani ukuthatha ifa buyisani nje izinto zami ningadli into enganikwanga yona ningadli into enganikezwanga yona niyabona lapha emjondolo ngoba niyadinga ukuthi nichazele nakhona ispeaker sesoni lesesiqomzelayo esikhulu uShenge wayesinikeza uSibari wakhe usisi wami wayethenge iRed Sony 30,000 wasithanda ispeaker wasicela sofa wabalanda eMaritzburg ekhaya wabaphiwa amabhodi kabhuti wami ekhweni yebo bebemthanda angisho umbhede sengoze ngibala okuningi kodwa nje musani ukuthanda ifa niyekeleni nje ifa bazothi akubalanga ngokunye hayi bazonginikeza izinto zami phela manje ungakubalanga bazothi khona kwakho hayi ukuze baza ngithi uyabona uSibari umkhwana wakho wayenikezwe ekhweni speaker sesoni hayi lezi ezincane bengayithatha ayinankinga ongwayethengela nje Nkosi yami engenankinga ke lezi ezincanyana ngebhadi ke iTV yafa iRadio yafa amalento yini lokho yini lokho okunama radio lokho okubanga umsindo kakhulu amplifier iamplifier lengangade nginikeza uBoy angazi noma iyasebenza noma seyafa uBoy umfana wami lezi ngane ngayikhulise bese kuthi ke na lenenye iRadio le ebikade isebenza ifile kwafa iTV nalene iTV ifile kufile nje izinto zami ifile zonke oma microwave kufile akukho kokuphathekayo eninakho Nkosi yami nikuthathile nifikile naqoqa yonke into yonke into akukho okukhona kwaShenge kimi akusekho okukhona kwaShenge kimi so ke nje makhosi ngoba phela ngithi ubona ukuthi ubusomakoti lapha bayazi futhi yebo noma ke kungazange kube khona phela ukuthi mhlambe waba namandla ke ufethu uthalobola uyaziwa nje shemo ekhaya uyabona nje opposite nase uma wakhe wakaMajolo umchunu uma wakhe so uma ngabe uphuma ekhaya uphumela egate la kaMajolo ubemazi ngisho nogazi lakhe ukuthi ena hawo
umzala azebuza usawu akasezingane umzali yabo sixoxe nje like dates ukuthi enasi joke kanjalo manje abafowabo babengathi bacela ukungena hey hayi ngejele yabo ngejele ngavuka amangwane emengenyawo akho sihlama wangena mina ngiyejele futhi akekho mina nje okwami kuphelile kuphela nje into engihlanganisayo sihlanganiswa ukuthi mhlawumbe izingane nazi izingane ngoba izingane izona zodwa mana ke mashenga Mhlongwane. Mahlongwane kuphela ngoba sebekuphathe kanje ube bekuphethe kahle bengeke ngize ngikwazi because ena ukho umqondo walapha engawubonanga cha sengisho lokho ukuthi phela ukube mhlambe ke bakwazile ukuthi bame nawe njengosqueeze yonke into bese ke kuze kudlula umncwabo makuvela ukuthi hayi sicela ukungena squeeze ba uyazi wobhuti lo isoka lami isoka lami beli 100% isoka lami belingadakwa isoka lami hey belikhuluma ngesizotha likhulumile phansi wake wababona abantu baseThekwini besuka beye emakhaya amateksi amathathu bekhipha 500 ekhokha nje umuntu ekhipha imali yakhe engabe uyayiphuza noma ethenga iKFC akhokhela itekisi ukuthi ngiyongcwaba 500 so ke akekho omunye bhuti engimbonayo mina ukuthi ena ubengakwazi ukuthi ena angene mina ngcono ukuthi so uqadola mfana akekho Nkosi yami akekho nje akekho khona ukuba ena yabo nje ngendlela bengiyimisele ngayo bhuti bengihlelile kukho konke ukuthi ena nje ngiyahlela ukuthi njengoba ena isedlulile kanjena ngizama ukuthi ena ngoba phela sasisakhile thina okay ngakhe indlu lendlu le abatwana bazofika bafikele kuyona uma befika abatwana bezokwazi ukuthi bekhululeke befikele kuyona indlu bevule indlu yababwabo so nami vele bengitshela ukuthi yebo akuphelile kanti ke bona sebeshilo ngeke ke bhuti ukuthi ena angithi kushiwo kwathiwa angakhulunyiswa lo Mahlongwane angakhulunyiswa kusukela einganeni ezikhuliswe yimina ngizikhulisa zingangikhulumisi kwabashana everybody kwenziwe meeting hayi ukuthi phela le yokuthi mina ngingakhulunyiswa into nje ethiwe esibani ungamkhulumisa ubani kuhlalwe endlini kwahlala uMandlela abanakwabo ke laba abanye shuthi igugu lakhe lela abangihleba nabo bahlala ubani Mandlela umfazi wakho nomdalo wabhuti wakho nomdala inkosana abebengekho webhuti ena kule meeting abebengekho aba lo bhuti lo okuthiwa usiqobo losanda ukuhamba last year October mangaqamba manga wahamba phela naye njengoba khamba umyeni wami washona naye njengoba kushona umyeni wami uyabo nje izingane zakhe bezingekho kwi meeting mana ke wena njengamanje usithatha njengani njengomuntu onjani usithatha njengomfelokazi noma uthatha njengomuntu nje oyintombi ukuthi usangaqhubeka eqhomela noma uzokwazi ukuthi njengomfelokazi uzilele indoda yabo njengoba ngibethe webhuti ngimbethe ngoba ngimbethe ngokuthi ubengithanda ungibonisile ukuthi ubengithanda kwazabusagcineni kwaze kwabe sekugcineni kwasho ukuthi ina amandla okwenza okunye nokunye ngoba hey Nkosi yami hayi ngiyaxolisa komunye ongathi sonke lesikhathi benisemjolweni ungathini mina bengakusho nje bengazi bengekho emjolweni yazi bengayitshela ukuthi ena ngisemjolweni because bengisayitshela ukuthi ena kunekusasa phambili bengayitshela ukuthi uNkulunkulu uzohamba hambe avumele ukuthi abenzi bokubi bephumelele but kwenzakele angithi ke leba ngisho ukuthi ke omunye mayengathi ubosemjolweni ngoba sekwenzakalile uNkulunkulu waze ke wafika esiphethweni sokuthi ke uthando lenu luyaphela ngoba omunye engasekho emhlabeni but ke awushadile awulojoliwe ubosemjolweni benitshola nje nibambisene besibambisene ubongayena umakoti ubengenayo futhi umakoti ngisho wena ubongayena umakoti so ke kahle abantu aba entitled ezintweni zakhe izona izingane because ne letter of authority sangaphumela zona izingane
So ungathi uyayisola yini ingane mangabe izinto zikababa wazo ziphumela kuzona? No, ngeke ngize ngiyisole ingane. Okay. Uyabona nje uma ngathiwa ena kuhamba kahle yonke into. Kwenzeke kahle konke ngendlela. Ngingajabula ngoba ngimthembisile ngathi ingane ngizoba nazo. Ngingajabula ukuthi ingane zami zicovered. Yabo. Ingane zicovered. Futhi uma ngabe kuya ngokuthi ena zona nazo ayisangidinga empilweni yazo. Ngeke ngize ngisiphoqe isimo ukuthi ena ngifuna ukuthi ngimpintshe ngibe khona empilweni yazo, yabo. Mangabe kuya ngokuthi zona seziyabona ukuthi hayi sonke lesi sikhathi okay siyavuma ukuthi uhambile nathi sonke lesi sikhathi. Manje ke sesithi ena cha akasekho lo bekuthanda. Ngeke ngize ngibaphoqa abantwana ukuthi ena ngiqhubeke ngibe khona empilweni yabo. Batshela abantwana ukuthi usabathanda ukuthi usabathanda khona konke mhlawumbe ukukhuluma kwakhulunywa ke emadlebeni abo nokwafakwa awuhlangene nakho wena usomama khuluma nabo abantwana. Sasanele. Ngiyathemba ukuthi niyangibuka nengilalile. Mina niyazi nofakazi ukuthi sisuka phi nani sahamba sasafika phi. Senze nakhula manje. Besingena ukwazi ukuthi enangelinye ilanga ubaba wena uzohamba sishiya. Kodwa kukho konke besiwasivuka. UDabhasi ngangamazi ngawazi ingane. Ngangasabi nokuthi mangabe ngihambe emahlathini ngobanjwa zilwane zasendle. Esikoleni kaNkawu ngaze ingane. Elethu ukukhanya ngaze ingane. Emhlangeni ngaze ingane. Zonke lezo ndawo ngizaze ingane. Ngicela ukuthi nazi ukuthi isithembiso engasenza kunini ukuthi ena ngizoba nani koze kube sekupheleni. Namanje ngisazoba nani kodwa ngeke ngize ngiphoqe uma ngabe kuya ngokuthi seniyasivumela isimo sokuthi kuthiwa hlukanani nami. Kodwa mina nazi ukuthi ngizohlezi nginithanda. Ukuthi ubaba wena akasekho ngizohlezi nginithanda. Nanjengoba ngangimthanda ngidela konke enginakho ngoba ngazi ukuthi nina nikhona nezingane zami. Yebo. Cha siyabonga nje ukuthi ube nothando ke nesoka lakho waze wafika esiphethweni nje lokufike ngayo. Nalo lalikhona liyazi ukuthi uke uvuka nalo bengekho la abafowabo kunzima. But ke angazi noma isisho yini kodwa nje ngizobuza nje ukuthi uma impethu zidla isidumbu zasidla saya saphela kuye kwenzakaleni emva kwakho seyisele zodwa Zidlana zodwa futhi. zenjani Zidlana zodwa ngeke ngadlani phela zodwa impethu. koze kusale iphi uma ukuthi idlana zodwa Zogcina iqotheke zonke. Shuthi phela kosala leyo yodwa shuthi enamandla. Oh. Cha ngiyayibuzela nje engithemba ukuthi ke ingane zikuzwile ukukhuluma kwakho wemama yabonazo ke mhlawumbe makuthi khona ke okusabeke phambi kwazo kusayisithi amehlo hopefully ukuthi ngeke kuze kuphele ngoba phela mase kuphelile mhlawumbe nalabade beseduze kwazo makuthi kuyofika ukuthi kuyaphela lokho ezikubona khona kuyigugu njengamanje ngaphezulu kokuthi uthando obubanikeza lona uvuka nabo belicherisha ngayo yonke indlela ukuthi umama kubona ukuthi ke bayokwazi futhi bame nezingane noma kungasekho lokho abebekubona mhlawumbe ukuthi ke kuyigugu phambi kwezingane njengamanje ngoba nazo uma ukuthi mhlawumbe kunaleli fu mhlawumbe libekiwe phakathi kwakho nazo bese ziyakhohlwa ikhona konke ikhathi zobumnandi nezobunzima obulwana ubuma nazo izingane ukuthi egcineni mhlawumbe ke nasengqondweni zazo kanti badala manje bayakwazi ukubona ukuhlukanisa okuhle nokubi bayokwazi ukufikela endlezweni zabo futhi nenkungu uma bekhona inkungu ebasithile iyo mina ngingakufisa ngitshele ena Sanele ngifisa ukuthi ena le mali ena ekhona nalena esazoba khona kwakhiwe indlu kababweni enizofikela kuyona. Ngiyazi ukuthi kushiwo kwathiwa vele mina angeke ngize ngiyakhe. Angeke vele ngikhiphe le mali encane angishiyele yona uma ngabe ngizoyithola kodwa umthetho ukhona phela. Njengoba wayengibhalile nje angeke ukuthi imali idliwe ngingayitholi. Ngifisa ukuthi ke Sanele nifunde ufunde wenze license mfana wami.
ufunde wenze ilicense uzofezekisa iphupho lika baba wakho. Nanjengoba uzongena emsebenzini kababa wakho la kade esebenza khona. Uhloniphe uhambe enyathelweni zababa wakho. Ubaba wakho akazithuke umuntu akazishaye umuntu. Bashilo uzwile bekhuluma. Noma ke mhlambe ena awuzwanga kodwa bazokutshela ubaba wakho akazidelele umuntu. Ngicela ukuthi uhloniphe mfana wami wenze ilicense ngemali. Enye uyifix uyibeke kuningi safanele enzele umsebenzi ubaba wakho. Kusafanele enzelwe lokho nalokho. Cha imali nawe ozoyithola ibe segameni lakho ke ngoba wena ulinde lezo ufika ibe esegameni lakho. Ngicela ukuthi imali ozoyithola uyisebenzise ngendlela. Uhambe ofundela icash, uhambe uyofundela isecurity. Uma ngabe kuya ngokuthi uyabona ukuthi izokwenela ukuthi wenze ilicense enye uyifixe izokwazi uqhubeke nayo. Ngoba ubaba obokade ukuthi wayade sazi ukuthi ena uzokhalela kuyena akasekho. Konke lokho kubona phambi kwamehlo akho kuzojika ngelinye ilanga. Ukhumbule. Wakhumbula amazwi ami. Benginithanda, ngizohlala nginithanda. Uwazi wethu umama ke uyaqotho ke ekhulisa izingane ezingazange ayithwale ngesibeleso sakhe kodwa ke uthanda indoda wayithanda nezingane zakhe. Asazi-ke wena lapha ekhaya ukuthi kowakho umjola ohleli khona nibhekephi uyalibona nemhlambi ikusasa liqhakazile ngoba mhlambe sihlale nje sijole sihlale skipite kubhekele kodwa ke singazi ukuthi ke sibhekephi. I hope ke nawe niyasibona isimo sikasisi mhlambe kukhona enizokufunda kusona. Nawe usubheka isimo sakho ukuthi njengamanje ukusiphi saziwe wena asifuna usazi thina wena uzazi ukuphi condition nesimo obhekene naso kulomjolo kona ngabe umjolo mhlambe ngabe uyalotsholwa ngabe mhlambe kwenzakalani ubushadile but ke angazi ke udaba lakasisi ukuthi lungenaphi kuzoba kunini ukuthi ke lungena ngaphansi kosizi nenyembezi abafelokazi nezintandane noma mhlambe ke luwela ngapha kwathulele nje ngqo. Asazi kuba kunena ke ngokucubungula nokululayela okuluzo ukuthi njani ke okugcina lese ngivala angazi ngiyacela kwalabo abazi umthetho ngabe laba bameli basihlukanisele mhlawumbe ukuthi bam-advise ukuthi ke iwela ngaphi into yakhe ngoba njengoba ngeke ngasho ngathi khona umthetho sigatshana owaphasiswa enkantolo ukuthi uma usuhlale nomuntu othandana naye isikhathi esingaka kusuke sekusemthethweni akondle nawe akuthathe njengomuntu angazi nje uchaza leni yawazi yabo nami ngizoke ngirife ngapha kompongose ngibuza ukuthi ake bangitolekele lo umthetho uze mhlambe siwazi nawo sikwazi ukumthetho asise umthetho ukuthi othi waphasiswa ngonyaka ukuthi wagazethwa nawe mhlambe ke uyakuvuna la ukuthi ukuthi ungakwazi na ukuthi ukuthola yilokho nje ma kukhona lokuvala sesivala nje Nkosi yami ungafisa ukulibeka after sihlandisa udaba lwakho nje nomzimo obhekene nawo. Ngiyabonga kakhulu ngize ngikwazi usengivele la kuthuleleni. Ngiyabonga. Ngiyathemba ukuthi la enye indlela izoba khona indlela yaphambili. Ngoba khona kunzima. Mhlambe ngelinye ilanga mhlambe njengoba ngivele la into engenza ukuthi ngifise nokuthi ena ngivele nala kuthuleleni. Sengasakhaleli ukuthi ena imali lezi ena ezidliwayo mina ngingasacatshangwa ngilala ngingadlili ngingaziwa nokuthi ena ngiyaphila ngisa exista kulomhlaba. Bengenzela ukuthi umhlaba ubone uma ngabe kuyanga ukuthi kwenzeka noma yini kumina wazi ukuthi ena umndeni wakaButhelezi onesandla kukho konke ngoba sekuthiwa ingane ayingasondeli kumina. Njengoba kuthiwa ingane engasondeli kumina akekho umuntu wasekhaya ufuna ukuzohlala lapha ngoba abantu bayayisaba le ndawo. Akekho umuntu ofuna ukuthi ena eze sondele kumina. Njengoba kuthiwa ingane zami ke zingasasondeli kumina izoshera nami usizi. Yini le abahleli phezukwayo abafuna ukuyenza? Impendulo ngelinye ilanga iyovela. Uma ngabe kuya ngokuthi khona noma yini eyenzekala kumina umndeni wami uyobhekana nabo. Ongalo yomthetho iyobhekana nabo. Bazobe bazi bona ukuthi kwenze njani. Kuyimanje njengoba ngibethe kanjena ngibethe le duku engilimbethe. Angazi no abazongigeza no angeke bengigeze. Kodwa ngenxa yokuthi ngihlonipha umuntu kade ngihleli naye ngimbethe. Ngiyabonga South Africa. Okay. Angithi awuzilanga ma? Angizilanga. Okay, ngicabanga ukuthi ke
mhlampe ke lokho nje ukuthi mhlampe bayogeza bangagezi ngicabanga ukuthi umakhosi angithi Yebo. ngicabanga ukuthi uyazazi indlela zokugeza nawe uma ukuthi fresh wesikhathi ubona ukuthi ekhaya basebazongigeza. hayi kuhle siyakubongela ma Ekhaya basebazongigeza. Hayi ekhaya khona asihluphekile Nkosi yami ekhaya. yebo Hayi asihluphekile khona ekhaya Nkosi yami. yebo hayi siyabonga ma Nani nje nisize ke nakhe izindlu Nkosi yami ngaleyo mali leni igwamandile. Niyeke izindlu zodaka. siyabonga amakhosi South Africa naloko udaba likasisi ke senelizwile-ke ngane zakwethu-ke kuningi mhlawumbe nanizokufunda la nicoshe ukuyeni phambili ke eyi bafethu kulikhona South Africa siyanithanda nisale kahle emakhaya